Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena ngokushesha kwe-video uyayibuka zikwi-Trended TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane kwethu lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uPhilisiwe wakaGrajana endaweni-ke yaseKatlehong. Kuthiwa-ke ubeshadile kodwa-ke esehlukene nomyeni wakhe, nokuthiwa-ke umyeni wakhe ucele ukuthi-ke amlethele-ke ingane azoyibona, nokuthiwa-ke uthe mayifika wase-ke embulala nomyeni, wase-ke futhi-ke naye ezama ukuyibulala. Kuthiwa-ke kuyasolakala ukuthi-ke ngathi usaphila ngoba abantu bathi mabemtheka ku-Facebook then-ke yena bese-ke AI-untagga ku-Facebook ukwenzela abantu basola ukuthi lo muntu usaphila and futhi ifoni yakhe isekuyena. Lesigameko esenzeke laphaya endaweni-ke yaseKatlehong. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho engalolu daba la kwi-Trended TV. Ngizohlezi ngikhona engulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.